uyatrenda wesilisa obanjwe ezothakatha. Ngikhumbula kahle uze wathi umfowabo epostile wathi banoqaphela bona labo ngathi bayiziboshwana, ibona laba abathunyelwayo. Isibotho-ke uzokhumbula ukuthi umuntu osuke seyinakela utshwala nosuke engasanakiwe endaweni. Sawubona kuphi nakuphi lafunye khona lo mbuso njengamanje. Kubingelelayo uyena Mathindo Wacebisa intombi zomqamela amehla akho abanye baqamela imali sikwazi. Ngana wethu uGuluvo wazi indaba zakhe lo ngaphansi kweGuluvo TV. Mawusuku lakho lokuqala lami cothenze sure ukuthi usubscribe-ile, ulayikile ukuze njalo uma sikufaka amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Enza sure ukuthi-ke ividiyo ilendize kuphela ebese ukhomenta ngovo lwakho ukuthi ngempela wena uthini na ividiyo iyalandela. Yini uthunywe ubani la ekhaya? Chazela abantu ukuba wena. Ubani wena chaza mina ngobani wena? Chaza Ngumagagasi mina. Wenza yini lesikubamba ngasikhathi la ekhaya uzokwenzani? Hayibo chaza. Uthunyiwe mfethu. Uthunywe ubani? Umama. Uthume ukuthi wenzozela la ekhaya. Ubethe ngizochela umuthi la egcekeni. Yini la ekhaya senzeni? Khuluma. Anenze lutho mfethu. Manje wena uzotholani ngalokho? Lutho mfethu. Yini khona? Owaphi lo mama ukuthunywa? Owaphi? Owale ngasesitolo kaKhanyile mfethu. Ngasesitolo kaKhanyile Lenzansi mfethu. Uphi lo muthi ebekunikeze wona pho? Hayi ngochelile lapha ngaphandle kuyimpuphu. Athe ulahlile futhi wena. Kangichele ngochelile uthe angof